Sanibonani emakhaya. Gama lami ngingumthuli wakwaButhelezi. Ngivela eNyuvesi yaKwaZulu Natal. Namhlanje ngizokhuluma ngohlelo lokwakha um izinhlelo noma ukwakha izinhlelo zezichazamazwi ezisebenza ku-Python. Yilokho esikhuluma ngakho namhlanje. Sibone ukuthi lokhu kwenziwa kanjani, sibone ukuthi uPython usetshenziswa kanjani ukwakha izinhlelo zezichazamazwi ezisebenza kumakhompyutha. Sobona futhi nokuthi-ke izinsizanhlelo code za-Python ukuthi zingasetshenziswa kanjani ukwakha izichazamazwi ezikwazi ukusebenza kumakhompyutha. Isikhathi esiningi elimini zabantu bomdabu ichazamazwi ebeyisetshenziswa ichazamazwi ey'kanje ey'bhaliwe ey'phathekayo. Kodwa manje kuyadingeka ukuthi lezi chazamazwi sizenze futhi nangezinhlelo zamakhompyutha ukuze zikwazi ukuthi zigcineke kahle zilondolozeke, ukuze kwazi futhi ukuthi zisebenziseke nabantwana nabantu abasha abathanda amakhompyutha kakhulu bakwazi ukuthi lezi chazamazwi lezi bazisebenzise. Ngoba manje isikhathi esiningi abantu sebesebenzisa amakhompyutha kakhulu, hhayi iy'ncwadi ey'phathwayo kanje. Ake sibheke-ke la, nginike nje imizuzu embalwa ukuze ngikwazi ukuthi nginabele i-screen ukuze sibone lokhu esikhuluma ngakho namhlanje. Nakhu-ke la, njengoba bese ngishilo-ke, mina ngingumthuli wakwaButhelezi. Ngivela eNyuvesi yaKwaZulu Natal. Ake sibheke esokubheka-ke la, sobheka umhlahlondlela osetshenzisiwe. Umhlahlondlela osetshenzisiwe lapha umhlahlondlela we-locality noma we-localization. Sobona ukuthi yini locality, yini localization. Sobona ukuthi kuyini lokho nokuthi kusebenzise kanjani kulolu cwaningo. Sobona ukulotshwa kwamagama ku-TXT file ngoba ukuze uhlelo lukwazi ukuthi lisebenze kahle kudingeka ukuba amazwi esichazamazwi alotshwe ku-TXT file ebese efakwa emathunjini alo uhlelo lesichazamazwi ukuze likwazi ukuthi lisebenze kahle. Sobheka futhi amathumbu alo uhlelo lokwakha izichazamazwi. Khumbula lamathumbu ohlelo akhiwe noma alotshwe kusetshenziswa uhlelo lwe-Python. Kanti futhi sobona nezinsizanhlelo ezisetshenzisiwe lapho kula emathunjini alo uhlelo lolu. Sophinde sibone futhi nomdeko womfanekiso, sibone ukuthi kahle kahle uhlelo lwe-Python lusebenza kanjani. Sophinde futhi sibone inkundla yohlelo lwesichazamazwi ukuthi ibukeka kanjani. Sobona futhi enkundleni yalo hlelo noma ubuso balo ohlelo, sobona ukuthi amagama alotshwa kanjani, ukuthi uhlelo lisetshenziswa kanjani. Sibone futhi nokuthi nohlelo uhlelo liyikhipha kanjani imiphumela noma liyikhipha kanjani incazelo yamagama afunwa umsebenzisi walo uhlelo. Ake sibheke i-localization, yiwo umhlahlandlela osetshenzisiwe kulolu cwaningo. Ingqikithi yalo mhlahlandlela ibika ukuba ukusetshenziswa kwezinto ezikhona zisetshenziswe noma zisetshenjiselwe kwenye indawo. Uma senza nje isibonelo ngezinhlelo zamakhompyutha, iy'nhlelo zamakhompyutha sezenziwe zalotshwa zasetshenziswa kwezinye indawo. Kodwa iy'nhlelo ezikhona zamakhompyutha zingaphinde futhi zisetshenziswe nakwezinye izindawo. Isibonelo, kulolu cwaningo, lolu hlelo olusetshenzisiwe ukwakha isichazamazwi, uhlelo obelukhona vele lusetshenziswa. Engikwenzile ngoluthathile lolu hlelo ngase ngilishintsha kancane, ngashintsha nemibhalo esemathunjini alo uhlelo ukuze likwazi ukuthi kube uhlelo olungasebenziseka esiZulwini. Lapha-ke futhi-ke okubalulekile enye injulalazo ebalulekile ile ye-language agnosticism. Okusho ukuthi-ke ngaphansi kwale njulelwazi kusho ukuthi kubalulekile ukwakha izinhlelo zamakhompyutha ezingacwasi ngokolimi.
Lolu hlelo-ke engibika ngalo la, alicwasi ngokolimi, ngilisebenzise esiZulwini, kepha lolu hlelo lungasetshenziselwa futhi nakwezinye izilimi. Lungashintshwa ukuba lisetshenziselwe kwezinye izilimi. Nansi omunye umhlahlo futhi enye indlela kusebenza ebizwa ngokuthiwa ama-HLTs. Lana ngaphansi kwama-HLT kusho ukuthi-ke lokhu kusho ukubunjwa kwezinhlelo ezikwazi ukuthi zicwaninge noma zakhe ulimi olusetshenziswa ngabantu. Lapha-ke ikakhulukazi ey'limini zabomdabu nasolimi lwesiZulu, kubalulekile ukuba-ke sakhe izinhlelo zamakhompyutha ezikwaziyo ukuthi zisebenze ezilimini zethu noma ezilimini zabomdabu. Ey'limini ey'ningi, ey'limini ey'fana nesiNgisi nakwezinye iy'limi ey'thuthukile, sesisithi isikhathi kusetshenziswa le ndlela kusebenza yama-HLTs. Kodwa kubalulekile ukuthi nasey'limini zabantu bomdabu nazo lezi kusebenza zifakwe nakhona zisetshenziswe. Okubalulekile-ke uma kwakhiwa-ke lesi sichazamazwi ohlelweni lokwakha lesi sichazamazwi, ukuba kulotshwe amagama esichazamazwi uqobo lwayo. La magama-ke kufanele alotshwe kwi-TXT file. Uma elotshwa la magama kwi-TXT file, kumele avele kanje. Kufanele kube igama, bese kuba ukhefu, ebese kuba incazelo yogama. La magama kumele alotshwe kanje kwi-TXT file, ebese yathathwa enjalo kwi-TXT file eyofakwa emathunjini ohlelo lesichazamazwi. Indlela ebalulekile, ngaphandle kwale TXT file, uhlelo lesichazamazwi angeke lasebenza kahle. Ake sibheke-ke manje sibone amathumbu ohlelo. Nanka indlela amathumbu ohlelo yokuqala le, umyalelo lo olotshiwe emathumbini ohlelo ukuthi uhlelo lwesichazamazwi kumele sisebenze kanje. Okubalulekile la, izinsiza-nhlelo ze-Python ezisetshenzisiwe kubalwa uTikinter kanye noDifflip. UTikinter usetshenziselwe ukubhalwa inkundla yohlelo noma ubhalabuso noma ubuso bohlelo, ebese kuthi uDifflip yena usetshenziselwe, umsebenzi kaDifflip ukuba uqhathanise amagama, uqhathanise igama leli elifakwa umsebenzisi wohlelo kanye nalamagama lawa aphakathi ohlelweni akwi-TXT file. UDifflip bese uyaqhathanisa ubone ukuthi leli gama elifunwa umsetshenzisi ngabe likhona yini ngaphakathi ohlelweni. Lapha-ke nala emgqeni wesine, indaweni ebalulekile, kusuka emgqeni wesine kuye emgqenini we-14, indaweni ebalulekile, umyalelo wamathumbu ohlelo obalulekile la, ngoba la ila uhlelo likwazi khona ukuthi lixhumane ne-corpus okanye ne-TXT file engaphakathi ohlelweni le enamagama esichazamazwi. Nale indlela umyalelo obalulekile wamathumbu ohlelo. La umyalelo oqhutshiwe kaDifflip la kulamathumbu ohlelo, la umyalelo obhaliwe la uthi umsebenzi wale ndawana uqhathanisa igama elifakiwe ohlelweni kanye negama elikhona ohlelweni. La lowo myalelo, umsebenzi wale ngxenye yohlelo uqhathanisa igama elifunwa umsetshenzisi wohlelo kanye negama okanye namagama akhona ohlelweni. Lapha-ke ila ekulotshwa khona inkundla noma ubuso wohlelo. Lapha-ke kule ndawana, kule ngxenyana yohlelo, ila sikhetha khona umbala wohlelo namagama azovela ebusweni noma enkundleni yohlelo. Le ndawo le ihambelana noTikinter, le ngxenyana yohlelo. Le ngxenyana yohlelo le yona ihambelana nensizanhlelo uDifflip. Le ngxenyana ingabukeka ingabalulekile, kepha ibaluleke kakhulu, ikakhulukazi uma sikhuluma ngokwakha izinhlelo ezisebenza olimini lwabantu bomdabu. La singakwazi ukuthi ebusweni bohlelo sibhale noma iluphi ulimi, akukhethekile ukuthi sibhale ngolimi lwesiNgisi. Ake sibone ukuthi uhlelo kahle kahle lona lusebenza kanjani imvelo yayo. Lapha-ke uhlelo kumele luvulwe. Uma selivuliwe uhlelo,
umsebenzisi walo uhlelo eselivulile. Okunye okuzokwenzeka-ke lapha-ke ukuba umsebenzisi wohlelo kuyomele abhale lelo gama alifunayo ohlelweni. Uhlelo luzobe selamukela igama lelo elibhalwe umsetshenzisi wohlelo. Okunye okulandelayo, uhlelo ngaphansi kwensizanhlelo uDeepflip, uhlelo luzobe selifunda igama lelo elifunwa umsebenzisi wohlelo. Ebese-ke uhlelo luqhathanisa igama lelo elibhalwe umsebenzisi wohlelo kanye namagama aphakathi ohlelweni. Okuzokwenzeka-ke emva kwalokho, indlela lolu hlelo lisebenza ngayo ukuba uma likhona igama nencazelo yegama le efunwa umsebenzisi wohlelo, lelo gama nencazelo yakho kuzovela ebusweni noma enkundleni yohlelo. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi igama leli elifunwa umsebenzisi wohlelo lingabi bikho. Okungenzeka igama malingekho ngaphakathi ohlelweni, igama nencazelo le efunwa umsebenzisi wohlelo uma ingekho ngaphakathi ohlelweni, uhlelo luzobuyisa igama elithi alifane noma igama elithi alipeleke ngokufana nalelo elibhalwe noma elilotshwe umsebenzisi wohlelo ebusweni bohlelo. Kwesinye-ke isikhathi uma igama lingekho nhlobo noma igama elithi alipeleke ngokufana naleli elifunwa umsebenzisi wohlelo, uma lelo gama lingekho nhlobo phakathi kohlelo, uhlelo kuzobe selibuyisa umyalezo ukuba igama lelo elifunwa umsetshenzisi wohlelo kalitholakala. Uhlelo-ke liyaqhubeka lusebenze, lingaqhubeka lisebenze kanjalo. Umsebenzisi walo afaka igama, incazelo ibuye. Kungafakwa noma amagama amangaki ohlelweni akhethelekile. Uhlelo uma selivulekile liyaqhubeka lokhu elisebenzile, linikeza igama nencazelo yalo kuze kube-ke umsebenzisi wohlelo uyaluvala uhlelo uqhubo lwalo. Nansi-ke inkundla yohlelo okanye ubuso bohlelo. Lapha-ke siyabona la ukuthi ebusweni bohlelo amagama abhalwe ngolimi lwesiZulu. UThinta uyena osisizayo ukuthi sikwazi ukubhala amagama ebusweni bohlelo, sibhale amagama noma yiluphi ulimi. Akhethelekile ukuthi kube ulimi lwesiNgisi. Kanti futhi la ngabhala khethekile futhi ukuthi kube ulimi lwesiZulu, ngaba yinoma yiluphi ulimi la olungalotshwa-ke la. Umsebenzisi wohlelo bese ebhala igama la alifunayo, achiphizela ebese ethola incazelo la ngaphansi. Ake sibonele. Nanti-ke nasi isibonelo. Igama elifunayo la igama elithi ibizo. Umsebenzisi wohlelo ufika alobe igama, achiphizele ebhathini ebese ethola incazelo yegama. Lapha-ke ibizo nayo incazelo yabo. Kodwa sikubonayo la ngaphansi kwegama elithi ibizo, igama elithi isibuzo kanye negama elithi isibizo. Isibuzo kanye nesibizo. Kungani amagama amabili evelile kube kufunwa igama elithi ibizo? Isizathu esidala ukuthi amagama amabili avele yingoba la magama athi awapeleke ngokufana kanye naleli gama leli elithi ibizo. Yingakho nawo evelile ngoba athi awafani naleli gama elithi ibizo. Siyabonga kakhulu. Lolu hlelo lumahhala, bantwana bethu, alidayisi. Kanti futhi-ke okunye okubalulekile, iy'nhlelo lezi ezisetshenzisiwe ukwakha lolu hlelo nazo zitholakala mahhala. IPython itholakala mahhala, kanye nezinsizanhlelo zePython ezifana noThinta noDeepflip nazo futhi zitholakala mahhala, ziphinde futhi zisetshenziswe mahhala. Uma kukhona oludingayo lolu hlelo okukhulunywe ngalo kulolu cwaningo, angangithumela umbiko mbani kuleli kheli leli, ngizobe sengimthumelela-ke mina uhlelo kulowo muntu uma kuthi kukhona umuntu oludingayo. Okubalulekile-ke ngalolu cwaningo, inhloso ngqangi yalolu cwaningo ukuba ukufundisa ukuba abantu bakwazi ngokubona amathumbu ohlelo asetshenzisiwe kulolu cwaningo, bakwazi ukuthi bazilobele bona lawo amathumbu ohlelo alolu cwaningo. Bakwazi ukuthi umuntu nomuntu akwazi ukuthi azakhele esakhe isichazamazwi esithi yena qobo. Kungabe ukuthi nje ichazamazwi zinikezwa mahhala, kepha umuntu kufanele abe nawo amava
okwakha isichazamazwi uma esidinga. Siyabonga.